Number 2. But you want to have president. Yeah. Number 2. Kulapho kuthukana number 2. Kulapho khona okufa khona Nhlabane. Yeah. Number 3. Politics with science. Scientific politics. Ibizwa kanjalo. You will never go wrong. Never. But iyazi ifunde musu kucabanga ukuthi umuntu politics. 3 levels. Nansi. My president umbuzo omncane ukuthi bona nini masu graduate le ku2 usu3. Phela uzobonakala ngezenzo. Oh Ngezenzo nje usathuki usuyahlonipha usukhuluma politics ejulile. yeah. Mr. President, number 1 yenjani lencane? Ingane phela ngithi le ngane. Mina babafaka isipolisi into kuze politics. Iyo ke le. Ayithishu. Le ngane nezalukazi nazo sihlela phana. Ake nikhulume epolitikeni bathi. Labo bakhuluma politics. Yengane neluzalukazi le. Yes wakhala. Ngikhuluma itsheni iqinisi phela ngeke ulithole lingilo le. Ngiyayithanda kodwa baba le yokushaya kakhulu la kuyouth. Wena cebe. Angifuni sabi phela le. Basitwesa kanti bayalwa. Inkinga ye-youth. Bathi bese kule general nakhona at a lower level. Bacabanga ukuba sebekwi scientific and they believe they know it all. Yeah. Oh yeah. Bakhuluma particularly mase befundisa ulimi lolungelona lolwethu maye babo. Bakhuluma ungezwa nawe ubone ukuthi yenye into ke. Bakwitise. Ukukwitiza akusizi ngalutho. Uyazi one of the problem esinayo ngakutshena nje esiyenza sonke. Umuntu abiza abantu bonke bagcwale bathi. Abese uyafika lapha na yes. Now this is what is going to happen. Simila phasazi ukuthi uthini. Akakwazi ukuthi njengoba silapha nje bakwethu yilo. Yeah. Uyabona mase ufika lapha that's scientific policy. Yeah. Nomunye okhona la kekho uzohamba ngezwanga. Yes. Uyabona? Hayi lezi nkuzimala ukuthi ngibatshenile. Abezwanga nini. Ngibona namashona. Asifuni ukwazi ukuthi asifundile. Yeah. Umuntu asale sethula nje akazi ukuthi akakwazi ukubuza nomngane ukuthi uthini manje ngoba akafuni nomngane angazi ukuthi uthini. Akenziwa. Uyabona imess up nje. Sendaba ongazange uyibuze. Amelelami asile defense president. Elami lithi makuthiwa kuchazwa ukulwa kwabantu. Kusokuchazwa ukuthi bayashayana bazi babhekana. Kodwa khona isimo lapho khona okuthiwa feca ucebe ekhulu washaya mina. Ngasalane lokungishaya kwahlukanisa kodwa uyena futhi wangishaya. Inkinga ze youth president azikho nkulu. Into upresident angathi yena ngosuku olulodwa azinkulu. Ama ambitions wona amakhulu kodwa inkinga azikho nkulu. Abantu abaningi abavutela umkhonto wesiza abancane abayi-youth bafike bengabizwanga abantu ama-individuals lana asenza ngathi manje yiwo a-prominent ababiza i-youth ize nje kumkhonto wesizwe umkhonto wesizwe olidwa umsholozi abantu they were drawn to the idea. Kodwa bamuza umsholozi ukuthi uthini. Cha kusho ukuthi bayamosha phela yithi esimoshayo kodwa akukhulu akusinto eyinkinga upresident angahlula ukudila nayo ne-wisdom Youth awuyazi youth. hayi Awuyazi leya namhlanje president ikhona la leya namhlanje. yithi nje yithi yiyo leyo bonayo. No, but azikho kuyo. mina Msezana, I have faith in this one. Yokuthi let's instill imfundiso ikababa. Yes. Because he has done his part. Now man is supposed to be resting. I'm repeating this. He's supposed to be resting. But because the country is burning, he decided to rise again. And he always provides lectures, each and every speech, referring to what Baba was saying while he was still a president. There is records and everything. What he said, it's happening now. So how do you undermine whatever lecture that Baba lays? Angisakhulumi nge-youth.